Hallelujah. Amen. 1 Corinthians chapter 11 verse 22 says, "Lense Nkosi." Oh yeah. Isikhathi esambile says, "Lense Nkosi." Thank you, Jesus. Verse 23. Oh. Yes, wasn't it? Chapter 11, verse 23. Yes. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho. Nenganinika khona. Ukuthi inkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa. Yes. Wabonga, wasihlephula wathi, "Lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule." Amen. So that we'll just lithi iBhayibheli ngalobo busuku akhashelwa ngabo wathatha isinkwa wasihlephula. Hallelujah. The reason yokusihlephula emveni kokuba sesibusisile ukuba sikwazi ukubanela bonke. But ngiyafisa namhlanje ukuba vuma uNkulunkulu has already blessed you. I-problem yakho awufuna ukuhlephuka. Lalela uma usubusisile ukuthi kwakumnandi ukuhlephuka, it was not nice. Kodwa for the sake of multiplication kwakufanele sihlephuke. Vuma uNkulunkulu mayihlephuka. Ziningi izinto obhekana nazo, uNkulunkulu uyahlephuka. Hallelujah. Hayi ngoba efuna wehlulo, ingoba ufuna unqoba izinto eziningi. Hallelujah. Hallelujah. So lithi iBhayibheli wasihlephula isinto and masihlephuka kumnandi kuso. Hallelujah. Uthi uEllen White uthi yena isinkwa sakhiwa ngewheat esuke ibe disappointed ingabasili kwakha uphuzo lidakayo. Yeah. Okuthi khona indawo ufuna ukuba kuyona ucabanga ukuthi uzoba ngcono uma ukuyo. Kodwa uNkulunkulu wakubeka la ukhona. Vumhlephuka ngoba uzokwazi ukukunika multiplication ulapho. Amen. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wasihlephula ukuze sikwazi ukwenela. Akakuhlephuli engakubusisanga. Akakuhlephuli before akuhlephule ukubusisile. Before akuhlephule uzwile izwi lakho lokukhala. Inkinga yakho ubhekana nezinto ucabanga ukuthi kuyaqala ukwenzeka. No, uqale wakubusisa. Amen. Hallelujah. Amen. Verse 25. Oh yes. Kanjalo wathabatha lesitsha emva kokudla kwakusihlwa. Yes. Wathi, "Lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule." Verse 26. Yes. Ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike. Amen. Sibaye khona lapha bese sibuka lento iyasihlupha lento ngosiyane yokungasichazi isivumelwano esidala. Ngizona isivumelwano esidala sasithi uma bonile baletha imvu phambi kompristi bese lo oyilethile abeka isandla sakhe phezu kwemvu abese umpristi ebeka isandla sakhe phezu kwalo unikelayo abese thandaza ziba mbili izimvu, one enizobulawa kwi-altar lesibili izodedela ehlathini bese kuba izono zakhe zimboziwe igazi lemvu. Hallelujah. Mind you, zimboziwe isusiwe. Into emboziwe into esizokuyimbulwe ubhekane nomnikazi wayo. Hallelujah. Kodwa uJesu mayefika uthi uze negazi lakhe yena njengompriest enduze ukuba thina sihlukane nazo zethu njengentshonalanga nempumalanga. Iproblem ongayenza yakuhamba uyikondema. Isivumelwano esisha sikhondeni. Asikukondeni. Uyasilazi sibambeka khona. Sibambeke ekutheni ingqondo yethu salikhumbula izono. Kodwa yena uthi konke iphambeko zothu iposolwa lokhohla. You've got unendawo la maya khona uyokela uNkulunkulu akwenzela umusa ngokusha nokuthi
omunye umbhali umfana uvakashela umkhulu wakhe nogogo emakhaya. Uthanda ukudlala ngokujijela. Usejijela idada livele life. Alishaye life. Abesebona udade wabo abavakashelayo. Mayengibona udade wabo alithatha idada lo abaleke nayo ulifihla. Manje njalo kuthiwa udade wabo akenza umsebenzi. Athi udade wabo hayi lezi zinto njengoba ngiyakuzona nje ubethe ufuna ukungwashela zona. Uma ezama ukubuyisa inhlonzi lo athi yena khumbula. Akhumbula idada. Awashe izitsha noma engafuni. Uthi umkhulu bona ngifuna ukuhamba lo ngizohamba nawe ngoba ngifuna ukuyokufundisa ukudoba. Uthi udade uthi akathandi. Uthi ngizohamba mina. Umfana wami usizinto ezama-benefit akhe nesikhathi asihleli nomkhulu nesifana kuyayifunda ngenxa yokukhumbula. Wathatha isinqumo masekuyabeli. Wathi into ezongisiza ukuthi ngivele ngiyegogo ngimtshele ngenzeni ngiyada. Mayefika ugogo uthi wagogo khona into engiyonele. Uthi gogo ungangitsheli. Ngikubona usalishaya igada. Ngewindi ngiyazi ungaqondile. Yonke le ndaba eyisaba ethi ayaziwa. Ibonakala isenzeka. Lezinto eyisabayo izulu layibona. Uzukuzabajwa izo. Singabe isababa izulu layibona. Uthi yena kozela nabantu. Uthi yena umlondi kaIsrayeli. Uthi izolo nesasaphambi kobuso bakhe. Don't condemn yourself. Ngizosho njalo njengoba sisakule khotho. Umama nayibhala uPaul ekhuluma nabazalwane basekhona uthi abanye phakathi kwenu bayagula. Uthi ngoba balibele enhlizweni yabo ukuhambisha izinto abone ngazo. Uthi mawungena kule nkotho ungabusayisola. Uthi azi ukuthi uyenzela into eyodwa. Ukukhumbula nokumemezela. Musasishodisa siyamemezela. Nawe ngomunye wethu akhathali ukuba unenqeba kodwa ngomunye wethu. Somemezela nawe namhlanje. Somemezela igazi likaJesu likwazi ukwenza igazi lethu lingakwazi ukwenza. Liyakwazi nokushintsha awajini igazi lethu lo libo lwethu. Haleluya. Ngihlezi bangihlekusiyani ngithi ngibona ukuthi negazi likababa omkhulu wami umbaba yabona kube kusagijima lona la asengiphelile mina ngabe ngakho ukuba nje igazi likababa omkhulu wami lisemzweni wami lisenamandla ngoba umuntu ayengeke ukwenza into ukuze amthakathe ewawanga ukubuka nje avela ususebukasukela. Haleluya. Mama isekubukile nje aqale izinto zakhe ukudumisa lemini. Haleluya. Bathi ukuthi kahle noJesu lewayehlule ngempilo. Ayizama mama nje nami ngiyabheka kodwa ngibheka ngothando lwakhe. Hayi abantu basala uthi mayibhala uthi lutheliwe ngizweni okuthi akulololo umthetho lokho lifikile. Nami ngiyabheka ngiyazi ukuthi impilo yami iyafuna ukubheka kodwa ngikutheliwe. Ngibheke ngothando ngelo lwami. Zosho njalo namhlanje. Sazongena kule nkonzo. Ubana wathi wangegazi elinqabileyo. Ngiyacela muzokwenza usukume ngenyawo. Hallelujah. Ngiyacela sithandone ngisize as ushers as we serve people. Ngiyacela sicule into while we serve them. Sonke sime yiwe uza edilini lengu bosi idiniwe ive
lakho yilo lelo balibiza idili. Usibizela bonke abayokwamukela wena njengenkosi nomsindisi wempilo yakho. Siyathandaza ekuseni uNkulunkulu wethu singena kule nkonzo ukuba wena unamandla okuguqula impilo zethu futhi le nkonzo siyamemezela nayo. Akukhathali ukuba kukhona negazini lethu kodwa yona uyayehlula futhi yonke imimoya iyathutha egazini lakho. We give you the praise, we give you the honor in Jesus' name. Amen. Ngiyacela bazalwane sivule sonke isidlo sethu uxubulele kokumehla isimo sehlukane negazi. Hallelujah. Jesus. Ngiyacela sibonge sonke sibonge isidlo sethu. Father, we thank you. We give you the praise. Nasisikwa uNkulunkulu wethu esahlephuka ngenxa yethu. Namanje senzele umusa ngezwi lakho, senzele umusa ngesimo sakho. Yiso lesi uNkulunkulu wethu okhuluma ngaso. Wathi sona sewuguqula inyama yethu. uNkulunkulu wethu ifanele yakho mhlazana novela uzolanda kungabantu. Siyathandaza egameni likaJesu. Izinto zonke ezizinhlupho emzimbeni yethu nasemakhaya ethu ziyaqoqwa ngenyama yakho. Moya ngcwele laba abaphuma ekuseni beza kule ndawo bazobuyela emva bengafani. Ngenxa yenyama yakho. Udumo lonke lungo lwakho isibongo sonke sifanele wena. We give you the praise, we give you the honor in Jesus' name. Amen. Ngiyacela sidleni sonke isinkwa kanye egameni likaJesu. Kanjalo emveni kwesidlo sakusihlwa wathabatha igazi wabonga. Ngiyacela sibonge. Father, we thank you, we give you the praise. So nini waphakade wena inkosi ephakemeyo. Nanti igazi lakho othe uNkulunkulu wethu lingcono kunelezi mbuzi. Wathi lingcono kunemhlatshelo yonke eyenziwa. Wathi yilo lelo gazi uNkulunkulu wethu elinokuphila. Wathi zonke izifo ezimekeka endleleni yethu zabalelwa kulo. Wathi uNkulunkulu wethu zonke iqalekiso eyisasegazini lethu zehlulwa igazi lakho. Siyathandaza egameni likaJesu. uNkulunkulu wethu we declare namhlanje ekuseni igazi lakho phezu kwempilo zethu. Igazi lakho phezu kwezinto zonke. Igazi lakho phezu kwabantwana bethu. Moya ngcwele we declare igazi lakho. Kuwona wonke ama-altar angabizwa amagama ethu kuwo. Igazi lakho alilethe isahlulelo. Igazi lakho uNkulunkulu wethu limemeze okungcono. Uthena kolingcono alifanele likaAbele elimemezela impindiselo. Namanje sawungena kule igazi lakho. Lona sifakade uNkulunkulu wethu elingamemezela impindiselo kodwa limemezela ukuthula. Iloleli. We thank you, Lord. We give you the praise. Nanti igazi lakho empilweni zethu alenza umahluko obonakalayo ngoKristu inkosi. Ngiyacela siphuze sonke kanikani. Father, we thank you. We give you the praise. Wena uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu omangazayo. Nanti ibandla lakho sisondela nalo. Sikubonga simakade ngomsebenzi ophelele owenziwe. Uthi asiyenzele inkonzo kumemezela. Ukufa nokuvuka kwakho uzubuya izolandela bakho. Moya ngcwele nathi imizimba yethu ingakaguqulwa. Othe bayosendulela abanane bekholwa uwe. Siyamemezela ukuba uNkulunkulu wethu uyokusenzela umusa ophelele usenzele izinto zonke ey'ntweni zonke. We thank you, Lord. We give you the praise, oh God. uNkulunkulu wethu, we celebrate you. We celebrate the victory. uNkulunkulu wethu yokuvuka kwakho nokuhlala ngasesikweni sikababa usinxusele njengebandla lakho. Akekhona munye njengawe, akekhona munye ongalinganiswa nawe. Siyakholwa ngale nkonzo ukuba zonke iziphi ebesibhekene nazo nesizezimthwalo enhlizweni zethu wena usinqobile. We honor and we give you the praise in Jesus' name. Amen. Amen.